Usindo lakini lesikebhe esidume ngokutitinya abantu sibashiya umdondo umelaphi wendabuko waseshowe wodumo lwengoma i-Absa, uMnumzane Mabalengwe Ntombela. Lo melaphi ubesongelwa yile nhlangano ebethi imfuna uthuli ngemva kokubikelwa indoda esibiza ngoNdlovu. Ebiswa lo Mnumzane Ntombela ngokuthi wenza izethembiso ezingafezekanga ngesikhathi ezofuna usizo kuyena njengomelaphi, wabe sebikela kule nhlangano. Kuleli sonto uMnumzane Ntombela uhlangane nale nhlangano, udaba laxazululeka kwazise bese lintanzi ezikhundleni zokuxhumana. Kuthiwa lo melaphi ufunwa yithimba lesikebhe. Umhlangano obephakathi kwesikebhe noMnumzane Ntombela ehostela eBuyaphethe eGoli uthele izithelo njengoba kugcine kuxoxiswana ngaphandle kokuthi kube khona ontintshinyayo. Ubuhlele ngusihlalo womelaphi wendabuko KwaZulu-Natal uMnumzane Phumlani Dlamini. uDlamini uthe-ke bekumqoka kakhulu ukuthi kube khona okwenziwayo mayelana nalolu daba. Uthe-ke kumele kube khona noma-ke akumele kube khona izixakaxaka okanye izingqinamba phakathi kwabelaphi bendabuko namakhasimende abo. Kumele-ke singabelaphi bendabuko senze konke okusemandleni ukuqinisekisa ukuthi siyazixazulula zonke izinkinga eziba khona phakathi kwethu namakhasimende ethu. Uthi-ke noma-ke usihlalo wesikebhe uMnumzane Sibangane Manyathi uthe kube kuhle ukuthi lolu daba lugcine lucazulekile. Ubese egcizelela kakhulu ukuthi kube khona ukusebenzisana okuhle phakathi kwabelaphi bendabuko namakhasimende abo, okuyikhona okumqoka kakhulu ukuqinisekisa ukuthi konke kuhamba kahle, kungabikho okungenami noma-ke kumakhasimende okungaze kuholele engxabanweni. Usho kanje uMnumzane Ntombela uthe kube kuhle ukuthi lolu daba lugcine lufinyele esiphethweni, uncoma ubuntu-ke emalungeni esikebhe. Ngithe-ke ake ngizlethe mina kusona isikebhe, uma kufanele ngife-ke bekungamele kube njalo. Uthe-ke akusilo iqiniso ukuthi isikebhe noma-ke sibunjwe ngabantu abayizindlavini. Uthe yena kuqaphelile ukuthi-ke sinabantu noma-ke abaphokophele ekuxazululeni izinkinga ngendlela-ke enokuthula. Ziningi izigebengu zalapha noma-ke ziningi izigebengu lapha ngaphandle, ngakho-ke kuhle uma kukhona abantu abazimisele ngokuqondisa-ke okubonakala kungaqondile. Kusho-ke uMabalengwe. Wengenza kwethu mina ngifisa ukuthi ngizwe uvo lwakho nombono wakho ukuthi ngicabanga ngeli daba. Hlala phakathi kwe-comment section.